Ngizothi nje kokuqala congratulations. Ngohambe senilihambile. Yes. Nababonoza kwenu abangafikanga kaMchiki. Abanye babo bangamaphara. Abanye babo badayisa ngemzini. It is a milestone indeed ukuthi nina nikwazile ukufika kaMchiki. Akuwona amandla enu kodwa kungamandla kaNkulunkulu nemkhuleko yabazali. Sinenhlanhla yokuthola abazali abasiniselayo enkosini. Ifisa ukuba kuzosizakala umntwana, kuzosizakala umuntu, kuzosizakala umzali. Kuyiqiniso engephikiswe in a church setup ukuthi uma singabantwana kaNkulunkulu sihamba with the ring of fire esenza sehluke kwabanye. So asikwazi ke bafethu sesikhumana umuso obizwa ngabantwana baNkulunkulu mase senze sokezwe. Noma izinto uma zingahambi kahle mase sibona engathi option ile ukuthi sibuye ezweni sokwenza ukuphambene nombuso kaNkulunkulu. Ngifundile la ku Exodus 33 uverse 15 wakhona. Ngawuthanda kakhulu. Indaba nje eyikabishi bazalane ejayelekile. Ithi ke wathi kuye uma ungahambi nami wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli. Bazalwane sithola uMose la. Uhola abantwana bakaIsrayeli. Uma ehola abantwana bakaIsrayeli ukhona ubufakazi bazalwane. uMose owabona uNkulunkulu bazalwane enza isimangaliso empilweni nasohambeni. Kodwa la ku-Exodus 33 sithola uMose efuna inkazimulo kaNkulunkulu. Unofakazi oqandula ikhanda ngobukhona baNkulunkulu ngoba uyakhuluma nangezwi kuye amuzwe. Uyamnxusa ke uNkulunkulu. Usethi uMose ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Mind you uNkulunkulu uthumela ingelosi ukuba ihambe phambi kwabo. Ngamanye amazwi uthi uMose la uNkulunkulu siyayibona ingelosi. uNkulunkulu siyabona lokho okunye osukwenzile kodwa uma wena ungeke uhambe kanye nathi ayikubona ushiye khona la. Ngoba bazalwane ingozi lento le yokufuna ukuhamba ngaphandle kwaNkulunkulu. Ingozi lento le oyokuthi uma sezikunetha masubheke emuva uthi kanti uphi lo uNkulunkulu osizayo kanti awuzange ummeme wami isibindi wathi Nkosi ungekho kulolu hambo mina ngazukuhamba angifune kwasuka ngifuna wena uqobo lakho. Siyaqhubeka nendaba bazalwane. Uma uyifundi wehla ku verse 15 ushona ezansi kuyavela bazalwane. Kuvela la uNkulunkulu uphendula uMose uthi kuye hayi kulungile ke Mose kodwa into engizawuyenza into ekumele uyenze ukuthi ukhuphuke uye kuleli dwala. Kodwa uma usukhuphukile waya kulela dwala
mina ngizokwenza iwa lokuthi wena ungene phakathi makuse ngibeka isandla sami phezukwakho ukuze ngidlule masisha mase wena ubona umhlane wami. Hawu bazalwane, sesiyaqala sesiyabheka. Keep in mind ihistory kaNomcebo ekhuliswa uKitchingale. Keep in mind uhambo lami ngihamba ngishayiseka ngithatha ngihlanganisa kungahambeki ngingadikila ngithole nomuntu mhlawumbe obengangisiza kangcono mhlawumbe nalowo muntu athi hayi mawungasunikele ngobzibulo bakho mina ngizokwazi ukuthi ngenze lo1 no2 no3 kodwa ngabona kufanelekile ukuthi ngiqabe negolide. Haleluya bazalwane. Amanye amazwi ke ukuthi uNkulunkulu mathi khuphuka edwaleni uma sibuka idwala esethunywe uMose in mind unalento ukuthi uNkulunkulu associated nezinto ezinhle, izinto ezikhazimulayo, izinto ezifertile. Idwala likho fertile. Awukwazi ukutshala edwaleni. Kodwa uthi uNkulunkulu mawufuna mina hamba edwaleni. It contradicts ngento uNkulunkulu akayikhulumile ukuthi Nkosi ngoba idwala linalo ngishithelo nje uma ngikhuphuka mina ngedwaleni lezi ithelo nalenkazimulo engifunayo izofumaneka kanjani edwaleni. Akhuphuka uMose enze njengokusho kweNkosi. Bazalwane, angizunaba kakhulu kodwa ngifuna si-interprete ngale ndlela le yokuthi uNkulunkulu uchazela uMose mhlawumbe uyamtshela figuratively ukuthi we Mose ngoba mawuphuma ubuka lapha ku21 ukuthi akekho yobona ubuso bamaqeda phile. So now Mose mina I'm protecting you ngenxa yokuthi akekho yobona ubuso bami maqeda phile. Kungcono ubona umhlane wami, umhlane kaNkulunkulu ungifuzekelo bazalwane bokuthi hayi awukwazi ukuthi umulandela umuntu ubone ngaphambili lakhe kodwa uma umlandela ubone ngemuva lakhe. Ngamanye amazwi uthi Mose njengoba ukhala nje mina sengidlulile la wena osabukudlula khona. Lithuze likasima kade uhlelemba magebhugebhu uvula indlela ehlanela kwaHlongazini. Akakwazi umuntu uvula indlela umnikazi lo okumele ahambe kuyo esedlulile kodwa uhamba ngaphambili okusho ukuthi mangase sithola ithuba lokuthi sibone singabona umhlane wakhe ngenxa yokuthi ungaphambili kwethu. Awungwazile umatric hayi ufundile ngifundile